Ibhalwe uLungisani Mavundla, isihloko sayo sithi umkhuba usendlini. Kuthe kuma sekushona uthunjana wakwethu Senzo, ngalahla ithemba. Ngafikelwa umuzwa wokuvele ngiduke nezwe, ngiphume ngiphele kule ndawo yaseDududu ngoba hleze sekuyimina olandelayo. Phela sekuyimina kuphela osele manje ezinganeni zonke zakwethu eziyisikhombisa. Isalukazi esingizalayo sesakha lasaze sayizichitshana ngabatwana baso esibakhulise kunzima sibathwele ngamazinyo bengenayise. Ngingowesihlanu kwethu. Nginesithombe esimfiliba sikababa ongizalayo. Umama athi isidumbu sakhe satholakala ehlathini lesimoba singenamanxeba kugwazwa nakudutshulwa. Kuthi akube into efanayo nokudlula kwabafowethu nodadewethu ngoba bonke bafa bengazange babike ehlaba. Ngenyuka lentatshana nje eyesangomeni sengiyahefuzela wena owabona umuntu onephika. Nalapho ngeke ngaphika futhi ngoba kamuva nje angisaqondi inqindi nasibhakela. Nalembiza engiyiphuziswa umama ekuseni angisazi noma inamandla kakhulu noma ngithini. Kudala umama ezama ukusenzela amakhathakhatha ezama ukusiqinisa kulomoya odlafumuka udle sitshode ezinganeni zakhe kodwa kube inhlanga zimuka nomoya nje. Sikhulekile ekhaya. Kusho ukuthi umngoma lo ngize kuye usalele phela kwazise kusesekuseni. Kodwa ke kuyethusa ngoba uwumuntu ophila ngokuzixanxathela amagxolo akhe ngisho phakathi kwamabili engalele. Dingiswayo, siyakhuleka Nyambose. Iyodwa into engimthandela yona ubaba umthetho. Akagcini ngokuba isangoma esibhulayo nje kuphela. Uphinda abe umthandazo ohlolayo. Yize umama ebemanqikanqika ngokuthi ngize kuye, kodwa ikhona lento mina ebingiholela kuyena. Umama usebone kakhulu ezangomeni nakubathandazi. Ubejwayele ukuya yedwa kanti ubengeze ngasitshela uma ebuya ukuthi uhambe kanjani. Nami ngithe kulokho ake ngiphume yami inqina. Kuvela isandla esingiqhwebayo khona lapha endlini yangenhla. Ngibabele khona nginokwethuka. Ngimfica ugobodisile emsamo ugqoka umnazaretha wakhe uyathandaza useze wamanzi te. Ngiqale nginganaki umesathi Nkosi nalomoya ohlasele lomndeni ngiwuletha kuwe simakade ikakhulukazi idimoni elingene kunina wabatwana. Ngize ngethuke lapha esethi umuntu azayiqedele yena abantwana bakhe ungasilahli sokulunga sophule kulolu laka ikakhulukazi lomntwana olapha. Uqhubeka nje unyambose nomthandazo mina sengiyavevezela ukwesaba. Lo muntu bengingakamtsheli nengize ngakho kodwa nakho sengazi ukuthi uthinte into ethi ethi ayifane encimishi nale yami. Ndodakazi, ungabe usangibikela oze ngakho. uNkulunkulu sengazisile. Yiza, ngifuna siye esibukweni ngikubonise umoya olwa nawo lapha yakini. Eshe ngiholela kwelinye igumbi elifihlekile khona lapha ngaphakathi endlini. Ubusuku bonke angilalanga ngaziswa ngokufika kwakho la ekhaya. Selokhu ngisibonile isitha, akuvumanga ngihlale phansi kuze kube yimanje. Angikhombe esigqikini ngaphambi kwesibuko esikhulu athi ngilinde khona. Esandleni wangifumbathisa okusampande aqale wakuhlephula wangihlafunisa ingxenye yakho ethi ufuna ukuba ngiqine kulokhu engizokubona lapha esibukweni. Ungibeke emaqede wangishiya ethi ngimbize uma sengimdinga. Kube sengazi ukuthi ngibukela umboniso kamabonakude lapha esibukweni ngesikhathi ngizwa ukuduma kwezulu okulandelwe imibane ebika iphambane ngize ngiyitshela ukuthi liduma khona la endlini. Wena ubungafunga ukuthi ile mboniso kamabonakude esabisayo lapho sekuba mnyama esibukweni. Kuwo lowo mnyama kuvela okusengazi ukuthi kungamafa amnyama angcolile entuthu ehambayo esibhakabhakeni. Phakathi kwawo kuvela owesifazane owetshetha umkhonto ekhanda wafaka umqhele wena owabona indlovukazi yamaphepha omshovo. Kusenjalo kube sengathi le ndlovukazi yahamba khona lapha emafwini igwaza ubala ngomkhonto wayo iciba lapha emkhathini. Ngithule ngethukile ngifuna ukubona isigcino. Impande le ngiyiphathiswe uNyambose sengiyibambe ngayinkamfula kwaze kwajuluka isandla. Ekugcineni le ndlovukazi esemkhathini yehle izizothi caba baphansi. Sengiyibukela eduze ke manje. Ngisondeza amehlo ngingakholwa ukuthi lo wesifazane engimbonayo uye mama shana. Ngiphume ngigijima ngiyobiza umthetho. Ngiqinisekile kukhona okuphazamisekile esibukweni sakho baba. Kuvela umuntu ongesiyena lapha. Oh, ndodakazi. Kanti uyamazi yini umuntu okufuneka ngabe uyavela lapha? Buyele esibukweni kungaze kusithele lokho okubonayo. Nebala. Ngibuyele ngivevezela ngithuthumela ngingafuni ukukholwa. Enhlizweni yami ngifisa ukufika sekungomunye umuntu. Umama phela lo noma ngabe kuthiwa izinto ziyafana. Ibhlungu futhi ke ayikholakali lento oyibonayo ndodakazi. Kodwa ke iyiqiniso njengoba linjalo. Kusho ubaba uNyambose ongilandele engena lapha engikhona. Sesimile manje lesi siwengu sikamama sihlome ngomkhonto nehawu wena owabona iqhawe lempi sibheke ngqo kumina siphefumulela phezulu. Kubuye kudlula amafu amnyama lapha phambi kwakhe asithe isithombe la okuyotha ngaphela avele samile khona lapho kodwa amehlo eseshintsha bomvu wena owabona ingwe yasendle. Iyesabisa lento. Kwasisu sami sengisizwa sesilula nje kakhulu. Kuzofanele uma isibindi wendodakazi. Abakini bangibonisa amandla amakhulu abakunikeze wona okulwisana nalesi sitha ngoba sona sikhulu impela ngifuna ukukuqambela amanga. Okubuhlungu kakhulu ukuthi nonyoko akathandi njengoba enza lento kodwa uhlanga asuka nalekhaya. Usethandaze kwaphela ukunxusa efisa ukuba isuke lento emembethe. Bheka njengoba ngisho noyihli imbala wahamba ngesandla sa oh Thixo mkhululi oh Thixo wamazulu ngiqikileka ngibheka phezulu kuphi kanti ukuphepha nokusinda kwethu uma sizohamba ngabazali bethu ngiphelelwa umoya Yehlisa umoya ndodakazi uzonqoba. Inyanya zakini zinawe kanjalo nomvelinqangi bazokusingatha kulolu hambo ozongena kulo. Kunezinto engizokunikeza zona ozozidla uyiphuze. Ezinye ke uzogquma uchathe uphalaze ngazo njalo ekuseni ngaphambi kokuba uhlangane nomama wakho. Siyezwana? Ngivume ngekhanda. Abaphansi abavuma ukuba ngifuna inkokhelo kuwe ngalomsebenzi engizokwenzisa wona. Besingakabiphi naphi noNyambose nesithombe singakasuki esibukweni ngesikhathi ezamula egxuma eqikileka azacisha ayoshaya emshaweni yendlu phezulu. Abuye ashayeke phansi avevezele edlikiza. Ngisamangele nginjalo kungena umama. Ngizwa uvalo olusuke ngaphakathi ezibilini zami maqede ngisukume ngimpampe nendlu yonke nakha akasekho nengingacasha ngaye. Inyanga seyiyayalela lapha phansi ikhihliza amagwebu. Angene ayahlala esigqikini ebengihleli kuso. Wembethe itshalo lakhe elidala elimbalabala lemihla ngemihla. Mntanami, Nqobile. Esho ngezwi elihedlezelayo engamnaki nakumnaka uNyambose lo olele phansi. Sengizamile ngehluleka. Ngane yami ngixolele. Angizenzi. Sincane isilonda sokushiywa ngabafowenu nodadewenu engikhuluma nje balele kobandayo kunaleso sokwazi ukuthi kanti bahambe ngenkemba ebisesandleni somzali wakho. Mntanami angizenzi. Zigobhozi inyembezi kumama abheke phansi. Hayi, myeke uNyamboze uzovuka. Wengenye nje kuphela ilensizi esemzimbeni kumina. Inamandla kakhulu. Ayizwani nomuntu osebenzisa imithi ngoba ifuna ukubusa phezu kwalo lonke uhlobo lomuthi okhona. Angizenzanga Nqobile. Angibheke angicwebisela amehlo. Sengimile lapha phakathi kwendlu ngiyabakaza umuntu angaze aphike ukuthi umama wami lo ongizalayo. Pho mina ma kungani ngisekhona? Kungani? Ngibuza ngezwi eliqhaqhazelayo. Akusikhona ukufisa kwami mntanami. Ukuba kuya ngalomoya ongengeme ngabe nawe awusekho. Ngabe ngisele ngedwa kuloya muzi nengilosi engisebenza ngazo. Kukaningi ngifuna ukukususa. Kodwa njengoba inyanga isishilo nje, kunamandla kuwe enza kube nzima ukukwenza lokho. Mntanami ngifuna ukuthi kuwe sengithembele kuwena kuphela ekuphumeni kulolu taka engikulona. Kanjani ma? Ngixakekile. Bamba uNyamboza isandla umsukumise ngoba uma ngingambamba mina uzoshiya. Nebala ngiye ngigobe phezu kwenyanga ngiyibambe isandla maqede ngiyibone ibuya amandla iphakame ikhondeme njalo. Iqhugele iyeye yamodongeni olusemseleni. Ngishada noyihlo. Ngasuka ekhaya nginohlanga lokubulala nokubhubhisa engaligcwatshwa ubaba ngisemncane. Hlanga lolo olungazange lisebenze kwaze kwaba lufuna ukuchuma emveni kokuzalwa kwakho. Lolu hlanga lwathinta ibezwa lwanqundwa amandla ubaba sengizoshada ngoba wayesebona ukuthi uma lungasukwa ngamandla sengisemzini luyodla fumuka ludle sitshodo. Luvuswe ukuzalwa kwakho. Adonsa umoya umama. Seyithule nje nenyanga ihlezi phansi lapha emseleni igobodisile. Ekuzalweni kwakho waphiwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Moya lowo ngawo abagulayo bayaphulukiswa welaphe nezifo ezinhlobonhlobo. Umoya wezwi okhuluma ngalo kwenzeka izinto. Lesi sipho sakho sivele sawuzamazamisa sawuphazamisa umoya obuphakathi kwami kangangokuba yila engaqala khona ukugqilazeka ngingalali ngiklinyeka nasebusuku ngoba lo moya okuwe ubulwa nomoya okimi kanti okimi awunamandla. Ingihluphile lento mntanami. Kaze ngenza nemizamo yokuzibulala ngoba ngangiyalela ukuba ngikubulale. Kodwa ngenxa yokukuthanda wena kanye nazo zonke ezinye izingane uNkulunkulu ayengibusise ngazo, angifisanga ukuba kwenzeke lokho. Ngihlupheke kakhulu Nqobile ebuncaneni bakho kangangokuthi kunezikhathi la okuthe uma ngehluleka ukulwisana nalomoya okimi ngakha ngenza imizamo yokuba ngikubulale kodwa ngehluleka. Ekugcineni ngiyithole sengiphoqwa ukuba ngibulale uyihlo ukuze ajeziswe ngokuzala uhlobo lwengane wena. Waba buhlungu umoya wami ngomyeni noyise wabatama bowahambe engenacala. Okubi kakhulu ilokhu kokuthi abaningi okwafanele balandele ukuze kukhinyabezwe amandla omoya kuwena. Ish kwakungabe igazi lami, kungabe igazi lakho. Basho nalapho bonke abakwenu Nqobile. Namanje ngilwimpi yokwelekwa yilomoya okuwena kuphela mntanami onamandla okulwisana nawo. Ukhuluma ziyehla inyembezi umama wehluleka na ukuzibamba. Uqinisile unyoko ndodakazi. Usebunzimeni obukhulu. Engikubona ebusuku bayizolo ngaphambi kokuba ufike kungivezela isithombe sempi enkulu ayilwayo kanjalo nekuzofanele ukuthi iliwe wena. Kusho uNyambose esekhomba ukubuyelwa ngamandla. Inye kuphela into engaziswe ngayo ngayalela ukuba mawuyenze. Yini leyo baba? Ngibuza ngimagange. Thandaza. Uqinisa ubuhlobo phakathi kwakho noNkulunkulu. Uye kuye ngenkonzo yokuzila ukuze kwembulela izimfihlakalo ezizokwaziwa nguwe kuphela. Wena uNkulunkulu ukubekela indawo ephakeme kuneyabantu. Wakwakhela isigodlo esedlule samakhosi. Ngibona ukusinda kwesizwe kuwe nasemandleni obuhlakani obuphiwe. Idonsa umoya inyanga. Iye enkosini uzehlisile. Ucela ukwemukeliswa izinto zakho ukuze uphebeze lolu laka oluza ngamandla esizweni. Konke lokho kwenzekile kwenzeke ngoba uNkulunkulu ubefuna uzibone, uzifune, uzithole ukuthi wena ubani kuyo yonke lento nokuthi iliphi iqhaza ongalidlala ekunqandeni ukubhebhetheka kokufa kwabakwenu. uNkulunkulu ufuna ukukumisa njengofakazi obone konke. Waba ingxenye yokuhlupheka esizukulwaneni esilahlekelwa ngabazali nezizalwane zaso, kodwa sibe sinawo amandla okulwa nesitha esisendlini. USimakade ufuna ukushintsha izimpilo zabantu ngobufakazi bakho bamandla esinawo nezipho ezikithi, kodwa ngenxa yokungaziqondi siyafa sibhubhe nazo ngenxa nje yokungazani noNkulunkulu. Buyela kuye ke mntanami. Ngifuna ubuyele kuye ukuze uqheliswe ngomvuzo okufanele. Sewuhluphekile sekwanele. Nalabo othi bayakuhlupha bayofumana ukwazana noNkulunkulu ngenxa yakho. Kwazi bani? Mhlawumbe naye lo okuhluphayo yingenxa yokuthi ufuna umsize kwazise uyasetshenziswa. Sukuma ndodakazi, sukuma uthathe indawo yakho. Ukhuluma nje ubaba uNyambose kunezinto ezivukayo kimi. Umqondo wami uhamba ugijime, ngikhumbule ikhathi la ngangikhala nabakhalayo, ngingazi ukuthi ngaphakathi kimi nginikeza ukushintsha izinto nezimo zivuna intokozo yami. Ngibala ukulahlekelwa okwenzekile empilweni yami kuze kube yimanje ngiyisisulu senhlupheko. Usho ukuthi konke lokhu kwenzeke ngoba ngingawaqonda amandla ami? Ngibuza ngibhekise enyangeni. Kunjalo. Mina ngivuswe uwe namanje olakeni lwalomoya okhungethe unyoko okuyimanje usazothile njengoba siwuceba. Ndodakazi yeAfrika, sukuma unyakazisa amandla kuwe. Kodwa kuqala lungisa izinto kini kwenu ngaphambi kokuba uphumele ngaphandle ulungise umhlaba ngoba akuyi kulunga lutho ungaqalanga ekhaya. Ngibamba umama ngimgomoshela isikhathi eside ngithandaza. Nkosi, ngiletha umama kuwe enjengoba enjalo. Ngimcelela uxolo emaphutheni awenze kuwe nabathandiweyo kuwe. Ngiceba nalomoya okuye kuwe sokulunga ngoba uthe ezwini lakho asilwi nenyama negazi kodwa nomoya osemkhathini owehla ungene phakathi kwabantu ubasebenzise ukufeza inhloso zabo. Faka umoya wokuqolela nokudlulisa phakathi kwami ungipha amandla nesibindi sokulwa impi engibhekene nayo ongibekele yona ngaphambili. Phefumulela ubungcwele emoyeni wami ungilungiselele ubuqhawekazi empini yokulwela ukuvusa isizwe sakithi esilahlwayo ngenxa yomoya ongene phakathi kwaso. Oh, amen. Ngivalelise enyangeni, ngiphume sengakha isibopho sokufanele ngikwenze ngalamandla amasha engisanda kuwezwa.